Sawubona mfowethu Mpho. Nake mnganami ubufakazi bami. Mina ngiuSpido. My name. uJesu ungenzele isimangaliso, uJesu ungenzele into engaphezulu komusa, ungenzele inyakanyaka, ungenzele into engachazeki, ungenzele umhlolo. Lento mina ngiyenzela uNkulunkulu, ngenzela uNkulunkulu umhlolo. Makuthiwa ke kukhona imiracle, makuthiwa khona igrace into ongakwazi ukuyichaza ukuthi yini. Mina bengiyinkabi yaseThekwini ebulala abantu. Mina bengiqashwa ukuyobulala abantu. Ukubulala umuntu kumina bengingayona inkinga, bengingabi nawo nama nightmares, bengingabi nankinga nje, benginjengokunyathela intuthwane. Jesu wangithola. Kodwa before that, nabo ubufakazi engakusherela bona mfethu ukuthi komunye weminyaka siyobamba inkunzi ePavilion. Before inkunzi yasePavilion kwakhona indoda kaNkulunkulu kwakuthiwa uNJ Sithole. La esahamba nabafowethu siyobamba khona inkunzi etendeni lakhe, sibona le mali engaka enikelwayo. Kani siya emntwini ogcwele uThixo, siya emntwini ogcwele uNkulunkulu, siya emntwini ogcwele umlilo. Fire wangempela, hayi lo fire wanamhlanje, fire ophuphile. Sho fire wangempela. Sathi abafowethu masizofika ngase stage siphethe ibhamu zethu siyothatha imali. Ngake unumber 4. Angazi abathathu baroliswa yini sebe lapha kwe-podium ngaphambili. Baginqwa into barola njengamaphepha. Ngahlehla ngasethi mhlambe khona ofuna ukwenza ummangaliso, ofuna ukusidubula, ngahlehla nesibhamu sami ngaphumela eminyango. Banikela izibhamu bathi sebesindisiwe. Athi hayi bayaganga lapha. Basindiswa ke. Aqhubeka mina nempilo yami yokuganga. Sithe sobamba inkunzi ePavilion. Kana sibuzanga elangeni. Intelezi ngalolanga sasise ngoba sasinento eyayikutshela ukuthi khona inkinga lana yakhona. Ibhande olifaka la esihlakaleni. Ngalelo langa ibhande langanyakazi ukusho ukuthi khona inkinga. Kanti ikhona ngempela inkinga ngolalanga. Sasiba u10. Aba u9 basala phansi. Same time. Njoba nawe ungibonile la ekhanda nginengozi. Nginendawo la kwahamba khona inhlamvu ye-AK47. Ngaphuma ngedwa lapho ngaphila. Ziningi zehlakalo engisinde kuzona. La ngithengwa khona ngiyobulala abantu, la kwenziwa khona yonke into. Kodwa umusa wangifihla, uNkulunkulu wangifihla. uNkulunkulu wangigcina kunjalo. Benguphunyuka bemphethe. Nangu kumangaliso engingawazi kwenzeke kanjani. Bengigwetshwe intambo mina. Bekuthiwa ngiyofela ejele eWestville. Namanje angikazi nami kwenzekeni. Kwathi makuthulwa isigwebo, kwakhikiza itheku ngoba eThekwini bengaziwa ukuthi bengibulala abantu. Kwenziwa amabhrayi. Kwangathi kuwini pirate noma kuwinile chiefs kade dlala nepirate. Indaba yami yaphuma amaphephandabeni ukuthi isigebengu esikhulu size sagwetshwa. Abantu engabahlukumeza basho bathi cha inkantolo ingigwebe kahle, isijezi sesingifanele. And nami ngangibona ukuthi hayi singifanele. Kodwa makuthiwa God's ways are higher than our ways. Cabanga kaNkulunkulu akufani nokucabanga kwethu.
Ukucabanga kwabantu akufani nokucabanga kaThixo. Ukwenza kaNkulunkulu akufani nokwenza kwabantu. Abasezulwini kanti kukhona into engcono abangihlelele yona. Ngisephakathi ejele ngiboshwe ngamaketango, mina bengiboshwe endaweni ekuthiwa isekhulukuthu. Le ngaphansi la ukudla ngingakwazi ukubona, ngikubona sengingena ngingamboni umuntu okulethile ukuthi umuntu onjani. Kanti uNkulunkulu uzongilanda. Angeke ngikutshele ukuthi ngaphunywa kanjani, kodwa ngaseve 7 months kuphela. Namanje into engachazeki ukuthi basabuzana abantu ukuthi uphunywe kanjani. From there ngabona ukuthi awukho umuntu obongenza lento engiyenzelo la. Awekho amanzi, akho holy water bengenza lento engenzele la. Akho faith water bengenza lento. Ngabona ukuthi lento yenziwe umunwe kaSomandla. uNkulunkulu ke mina ongikhiphela laphana. Ngoba angikwazi ukuchaza ukuthi ngiphume kanjani. Ngeke ngikuchazele namanje ukuthi kwenzekeni, angikwazi, angazi. Ngabona ukuthi yabona ke le makuthiwa there is God, kushiwo ke lo uNkulunkulu. Mina uNkulunkulu angisamfunda naseBhayibhelini. Ngoba uPaul angibazi, oJohn angibazi, ngiyezwa nje ngabo. But mina uNkulunkulu ngimbone kunina ukuthi there is God and uNkulunkulu usaphila. Makuthiwa uJesu uyaphila futhi uJesu uyasindisa. Angizwanga komunye umuntu mina leyo nto, ngiyibone la kumina. Nama hundreds abantu engibabulele, but that day when I decided to accept Jesus Christ as my Lord and Savior, angaze ngibuze ubumnandi obunje enhlizweni yami, angibaze ngibuze ukuthula okunje enhlizweni yami. And ngenza sure ukuthi abantu engisabakhumbulayo imindeni yabo engababulala ngahamba ngayoxolisa. Ngabatshela sengingumntwana kaNkulunkulu, abasezulwini sebengihambele. So ke I share to you Mpho this testimony ukuthi izwi likaJehova lisenamandla, igama nje likaJesu lisenamandla, lona lodwa. Hayi lensindiso namhlanje hamba namanzi, lensindiso namhlanje hamba nentambo, lensindiso namhlanje lensindiso namhlanje shibhile nje plastic we salvation. Ngikhuluma mina ngegama likaJesu, lingahlanganiswanga namanzi, lingahlanganiswanga noSawoti, lingahlanganiswanga nazo zonke lezi zinto zalezikhathi zokugcina zo men of God, o faith water, faith honey, faith what wonke lo msangano wenziwa manje. Ngazi igama likaJesu lona lodwa. Embo kungabe legama seliphuphe ngalendlela ukuthi sesingalekelela ngamanzi. Leli gama likaJesu seliphuphe ngalendlela ukuthi singaze silizame nango faith honey, nango faith sugar, nango faith milk. Ngadlalwa ngathi bakwethu. So ke mina ejele ngakhishwa igama likaJesu. Ngisakholelwa ke mina mfethu egameni likaJesu lona lodwa. Lona lodwa, lona lodwa. Ngicela ukuyi-insista lento Mpho, lona lodwa igama likaJesu. Le gama likaJesu leli la namhlanje hayi angilizwa kahle. Khuluma mina uJesu Christ waseNazaretha. Igama lakhe lona lodwa. Athi umbhali alikho igama eselinikiwe phansi komthunzi welanga abantu abazosindiswa ngalo. Igama likaJesu lona lodwa. Lona lodwa. Lingaxutshwanga nezinto eziphathwayo. Ngoba mina ngiyamangala Mpho. Lo zolo lokhu bekuthiwa iZayoni zirongo neziwasho. Sakwenzekeni manje kwakhona iziwasho zabasindiswa. Ngoba noma ungathi ifaith water, usebenzisa isingisi lapho, isiwasho. Siwasho lesi.
noma ungaze sifake icover isiwasho nje lesi. Mina ke ngisindiswe igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ubufakazi bami mfowethu buthi uJesu uyasindisa. Ngimbone kumina mfethu. Mina njoba ngisho ayikho into ebengiyazi. I used to say beziwu-2 izinto engihleli ngisho mina ukuthi ngiready ngazo. I'm ready to die. I'm ready to kill. Ukubulala umuntu nje bengeyona inkinga leyo nto. Kodwa the grace and the mercies of God. Hey, Nkosi yami. The grace. The grace. Ngathi mangisindiswa mina kwakhona abantu abathi mangasindiswa nathi singasindiswa. Namhlanje sebesindisiwe. Because impilo yami bewubufakazi ngingakholwa. Ubengekho umzali ofisa ingane yakhe ifane nami. Kodwa namhlanje ngoba umusa wasezulwini ungifikele nami. Wonke umzali uyafisa ingane yakhe manje ifane nami. So my brother, keep on preaching the word of God. Lona lodwa, ungajahi imali, ungajahi izimoto, ungajahi imizi. Preach the word. Seek the kingdom of God. Konke okudingayo uNkulunkulu uzokunika. uNkulunkulu ngiyazi xa ukunikeza imoto ngesikhathi esiright. uNkulunkulu xa ukunikeza umuzi ngesikhathi esiright. You don't have to sell the gospel. You don't have to charge people mozo shumayela. God will take care of you. Uzathi uJesu ningaphathi lutho manje yoshumayela. Hayi suka. Aphathi lutho. God will take care of you. Ngaphuma ejele, I'm okay, ngi-right nako konke. I just serve the Lord. So my brother, I encourage you ukuthi ukuphumelela kwezinceke zanamhlanje nalevangeli laplastic ngakunyakazisi uNkulunkulu ngesikhathi sakhe esi-right. God will bless you. So I'm saved. Isigebengu siyashintsha, umbulali uyashintsha. Jesu umbulali uyakwazi ukumenza umprofeti wakhe. Umbulali uJesu uyakwazi ukumenza abe umntwana wakhe. Look at me. Ungibonile izolo. So hope this testimony will encourage you, will help others. Abathi akuphumeki ekubeni inkabi, kuyaphumeka ngayeka mina ukuba inkabi. Mina benginikezwa 75,000 manje ngiyobulala umuntu. Wonke ama-jobs bengiwenza ngocash. But leyo nto ayingisizanga. Sengiya-understand mina le nto ethi kuyomsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlele ukuphila kwakhe. Ngono mpho ukuba no-10 rand ephaketheni kodwa enhlizweni ugcwele uNkulunkulu kuba nokube no-1,000,000 but inside your heart you awuna peace, awuna joy, unemali kodwa ubuthonga bukho. I'm satisfied. I have Jesus. I have it all. God bless you, my brother. uNkulunkulu akugcine. Amen.